Asikubingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba LukaZulu. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel yethu, ulike ividiyo yethu namhlanje, uphinde ushiye nokuphawula kwakho. Sizophinde sibheke izingcezu zenkulumo. Namhlanje ngifisa ukuthi sibheke lapha ngaphansi kwezingcezu zenkulumo usobizo. Ngaphansi kwasobizo sinebizo ebese siba nesabizwana. Ividiyo yethu namhlanje ngifuna sibheke isabizwana. Right, ngaphansi kwesabizwana sizobheka iy'nhlobo ey'ntathu. Isabizwana soqobo, isabizwana sokukhomba, ebese kuba isabizwana sokubala. Ake sibheke ukuthi siyini isabizwana. Isabizwana yigama elisebenza esikhundleni sebizo emshweni noma lisebenza kanye nalo ibizo lelo. Right, sizobheka-ke izinhlobo ezintathu zesabizwana, isabizwana soqobo, isabizwana sokukhomba, bese kuba isabizwana sokubala. Isabizwana soqobo. Lesi sabizwana sivame ukubonakala isiqu na isibonelo. Emshweni othi abafundi baqoqa udoti olwandle, igama elithi abafundi ilona ibizo lethu kulo musho, sizolishintsha silisebenzise njengesabizwana soqobo. Right, sizothini-ke? Bona baqoqa udoti olwandle. Igama elithi ubona lisebenze njengesabizwana soqobo kulo musho. Isabizwana sokukhomba. Lesi sabizwana sikhomba izindawo ezintathu. Sikhomba eduze, sikhombe buqamama, siphinde sikhombe nakude. Right, isibonelo. Ake sisebenzise igama elithi isihlahla. Right. Isabizwana sokukhomba eduze sizothi lesi, uma ngabe sikhomba buqamama sizothi leso, uma ngabe sikhomba kude sizothi lesiya. Wonke la magama asebenza njengesabizwana sokukhomba eduze, buqamama nakude. Sizophinde sibheke isabizwana sokubala. Lesi-ke sabizwana sisho ubuningi bento noma inani lezinto. Sivame ukusebenzisa iziqu ezilandelayo. Unke, udwa, bese kuba yiziqu zesiphawulo, ubili, uthathu, une, nohlanu. Right. Isibonelo, nginomusho abantu bonke babebukele uhlelo lukamabonakude. Right. Kulo musho wami lapha sizobona ukuthi igama ubonke lisebenze njengesabizwana sokubala. Asibonge ukuthi ube ingxenye yevidiyo yethu namhlanje. Asiphinde sikukhuthaze ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba LukaZulu, ulike ividiyo yethu namhlanje, uphinde ushiye nokuphawula kwakho.